Mhlawumbe uke wahlala phansi nawe wamxoxela ukuthi okay, ngiyakuzwa ukuthi ngangikhalile ngo-2 minutes, wayenza imizamo. Kodwa manje angisekho happy phela usuyenza imizamo kwaze kwadlulela, kwaze nje kwabuya uJesu. Angisafuni-ke manje. Mhlawumbe uke wamxwayisa wamtshela ukuthi awenze imizamo kube ngconywana, kube ngaphansi kwalokho osuvele wenza kwayikona. Noma ngingamxwayisanga, ngimxwayisanga kodwa nje ngezwa nami sengikhathala, ngikwazi ukuphilela ukuba yihashi lomuntu nje. Yena uzohamba ayodlela izinto zakhe, abuye nepipi elimile. Uze kimi lo muntu uzobhokota mina ngepipi. Manje angikwazi phela, uyangibona ngakanani? Ngiya-understand. Secabanga ngehliswe ipipi nje lo muntu. Lento le idalela ukuthi sizwe ubumnandi. Manje ngangasezwa ngisho lobo bumnandi lobo-ke mina ayibenza. Ngase ngihlukumezeka kahle kahle. So wamtshela ukuthi hayi ungcono vele sihlukane. Ngamtshela nje sasivele siyeke lento. Muka lapha ekhaya siphinde sikwamukele kuhlale sibiza ngokuthi i-Love Back. So uyeke ubhuti osibhalelile lo namhlanje awuzosichazela kabanzi ukuthi kwenzakalani ehlangana nomuntu wakhe, kwamnandi kuphi, konakala kuphi, njengoba efuna ukuthi simsize ukuthi abuyelane nomuntu wakhe. Asike simuzwe ukuthi manje usiphathele nini, sawona? Yebo, njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila sisi. Ngiright nami. Waba isibongo? Isibongo wakamhlongo. Oh, Mhlongo. Yebo. Ubhebe. Hayi. Awungichazele ngalesi sithakazelo sakho. Cha phela into wakathiwa ubhebe ish. Impela nje labantu kuningi. No, I feel you. Ngikalo. Siyaphikisana nje phezulu, ngikalo. So, bekunjani-ke empilweni yakho khula and ungichazela ngalandlela kolule ukuthi ungilandisa uze uyofika ekuhlanganeni kwakho nomuntu owenza ukuthi ubhalele lo hlelo namhlanje. Mingathiwa nje ngiyachaza impela. Bengumuntu nje obekade ehlalela yedwa isikhathi esiningi engekho bukamkami ebantwini besifazane. So sahlangana sesihlangana emall naye. No sisters. No sisters. Wawuyokwenza le mall uzuthuka umbona? Kahle ngangiyothenga nje izinto zokugqoka. Oh, okay. Wangase ngibona ukuthi hayi kunezinto zami engasalifiti kahle. All right. So uma umbona umbona uhamba nabantu, mhlawumbe nabangani noma uhamba noperson wakhe noma uyasebenza ngaphakathi lapho, wawumbona kanjani? Wayekusiphi isimo? Isimo ayekisona nje wayehambela nje yedwana. Ngicabanga ukuthi wayethunyiwe naye kubo. Okay. So ngabe sengiba naleyo nto leyo kumbona ukuthi ngichayo umuntu lo. Awukhona yena. Impela singabambisana naye futhi singaphusha naye. Okay, then wambulisa. Ya, ngabe seke ngiyambingelela kwadla ukuthi hayi ngeinsizwe egadlayo. Okay. Hayi-ke ngabe sengiyamchazela-ke ukuthi ngumuntu kanjani. Ngabe sengifuna nama-numbers akhe. Kwavele kwabalula kanjalo nje ukuthi angineze ama-numbers akhe ngoba indlela nje isizwe engasicupha ngayo njengomfowethu nje wakamhlongo. Ngabeka nje amazwi abekeke impela. Iqhathanzipho. Yeah. All right. So manje mawusubhizi-ke uyambekela amagama lawo uyawezwa kodwa noma wawazela ekudeni noma wenza kanjani, washeshe wamkelwa noma wakusebenzisa? Hayi, akazange nje angisebenzise kakhulu, akuzange nje kube nzima ngalo ndlela. Wavele wakwamukela nje. Kwavele nje kwangathi nje ngimshaye ngomuthi nje ngamuthi phala kancane. Hayi ngiyakuzwa. Yeah. So uyaqala-ke i-relationship ke manje, usuqonyiwe ke manje. Yeah. Kwenzakalani? Iziphi izinto ezinhle ozibona ngaye? Ibuphi ubumnandi enibe nabo nobabili? Okusuka esayidini lakhe enzele wena noma uwena wenzela yena nje enjoy nafika kuphi? Into engingaqale ngisho nje ngaye umuntu esifazane onothando nonozwelo. Uyabekezela kakhulu noma ngangihlupha. Okay. Kwezinye indawo kodwa wawuhlupha ndlelani? ngangibuye ngihambe ngiyobuhlaba. Oh. Blind. Okay. Kwesinye isikhathi ngibuye ngifike ngibhemile. Ngicabone na impela ukuthi hayi cha. Ubhemile umuntu wami namhlanje. Ubhemana ungitshele kahle. Kuningi angikubhema. Okay. Mhlambe ufikile kwiwunga noma mhlambe i-cocaine? No, bengafiki lezo zinto lezo kodwa nje
Ngicabanga Cannabis. intashi nayo ngangishaya. Yini intashi? Intashi linye iphilisi nje lihlaniswayo then Oh. donsa ngamakhala then masoba right ke. Oh, okay. Eh. All right. So, mobhemile-ke wayekuthethisa mhlambe engayithandi leyo nto ngawe noma kwakuba normal nje. No, wayekhombisa ukuthi lento engiyenza akayithandi. Okay. Akayithandi. Kodwa angitshela ukuthi ngoba uyangithanda uzokwazi ungibekezelelela. Oh. Ngiyazi avile nje angishiye kanjalo angishisa ukuthi kunezinto engizenzayo emaceleni engekho right. Ngoba kahle kahle yena ngokwakhe uthi ukufika kwakhe empilweni yami ukuthi uzongakha nanokuthi kusasa ngibone ngiyindoda emadodeni ngaye. Okay. Mhlawumbe ngabe ukhona omunye wesifazane obunaye yena amficile. Noma ngabe kuthiwa ubengamazi nje wena nje ngesingawuma ngasethi ungitshela iqiniso nje ukufice unomuntu noma cha. Ungifice nje ngingenamuntu nje kade sengishilo wasekuqaleni ukuthi ngumuntu obekade uhlalele nje. Ehlalele nje. But yazi bakhona ngibuza ngoba bakhona labantu uthola ukuthi bazihlalele abayihlanganisanga kubudlelwane abafakanga amanzipho. But uthola ukuthi banalabo bantu nje ababonana ngaleso sikhathi mekuthi mhlambe khona izinto abafuna ukuzenza njengabantu nje abaphilayo. Mhlambe wena ubengekho lo muntu othi yes ngiyavuma ngithandana naye. But mengidinga umuntu engaba naye nangu. Hayi lokho akuzange kungifikele enhloko Okay. ukuthi ngikwenze. Oh, okay. Kwasekuqaleni nje akuzange ukuthi yena ke waba nenhlanhla ngoba ngathi mengimbheka ngambona njengomuntu esingawakha nawo umuzi futhi engingakwazi ukukhulisana naye. Oh, okay. So ngabe mhlambe uyindoda yama surprises ngabe mhlambe ekhona into obumenzele yona mhlambe umkhiphe ni vacation noma umenzele ama party mhlambe umsurprise ngeparty noma mhlambe umthengele igift ubuyindoda enjani nje kuyena mhlambe umuphi imali nje izinto ezinjalo. Bengingakholelwa kakhulu ekumpheni imali. Bengikholelwa kakhulu ekumenzeleni izinto. Oh, Like okay. Ukumkhipha mhlawumbe mekukhona akhala ngakho Umenzele. ngoba ukuthi ngiyamenzela lokho ngalokuthi ngize ngikhiphe imali. Yini ungafuna ukukhipha imali? Hayi ngeke hayi. Yini singafuna ukukhipha imali? Ukuthi laba basile labo ngayikhipha imali kanti uyikhiphela ukuthi umuntu uzohamba komunye umuntu yabo. Manje ngangisengumenzele. Ngcono kona ngimenzele straight. Oh, okay. Ngoba ngifuna ukwenza into ekugcineni ngizobe ngiyisole ngayo. No, ngiyakunderstand. So manje ni happy ke ni right ke. Sekonakala phi ke manje ke njengoba uzocela uthando back. Nihlukaniswa yini ke manje? Ninaxabana ngani? Kwenzakalani? And lo nto leyo iyaqala kanjani? Ngicabanga ukuthi into yasiqhatha naye kakhulu. Ngiqala ukulala naye. Kwabo ukuthi ukulala kwami naye ngiyashesha ngumuntu osheshayo. Okay, bowusheshe ukufika entamjeni. Bengisheshe nje ukudedela. So leyo nto leyo wabe seyacomplaina ngayo. Oh, okay. Ukcomplaina kwakhe ngaye kwangenza ukuthi ngifune into ezongenza ukuthi ngidrug then masibamba amasperm ungasheshe ukufika entamjeni. Okay. Ngiyakuzwa. Uyithola phi ke leyo nto ke manje? Phela sekwafika nalabali nebefika labali oh laba abantu bokuhamba wayithola kubona ngayithola kubona labantu labali mhlawumbe ngabe ukhona umngani wakho noma mhlawumbe omjwayele noma ovela wasuka waqonda nje esitolo noma ngabe kuthiwa ithengisa esitolo noma wenza kanjani ngoba ngisiyo umuntu wabangani ngavele nje ngayifunela into yami ngedwa ngasesha ngisho emafonini ngabe sengiyathola lokho ngabe seke ngiyahamba ngiya kuleso sitolo leso. Okay, wayithenga lento ngabuya nayo. So manje ayikubuyela langa mhlambe ikhona yazi izinto kuyenzeka uthola ukuthi zina ama side effects. Mhlambe ngabe leyo nto leyo owayithenga yahambelana nomzimba wakho. Akukho la mhlambe yahamba yakhinyabeza khona. Hayi akukho la yahamba ngilimaza khona. Okay. Ngangendlela nje okwenzeka ngayo cha. UNjomane wayevele nje ajime nje impela aqina nasiqinqo. Yenzeka ke lento ugela ayifuna. Yabe seyenzeka ke lo nto ke leyo untombazana ayifuna. So manje yini sinixabanisa ngoba phela isiyenzeka phela lento ugirl athanda ukuthi yenzeke phakathi kwenoba u2 seniqhathwa yini manje into esiqhathayo phela naye ilama hour lawo engwashayayo angithi kokuqala ngangishaya 2 minutes
manje sengiyadlula ngisho ko-30 minutes Okay. yabo. Shuthi uyenza lento eyifunayo kodwa wena wadlulela kakhulu ke manje. Kodwa Ngoba Nkosi yami. ngisho sekuthiwa ngidedelile. Lalisala nje livele iy'mele nje lona. Khona ufikile Ngisho entondweni. sengifikile nje livele Lord. iy'mele nje yabo. Manje kwahamba kwafika la ekuthenini khona useyangitshela iy'ndaba zokuthi kumele sihlukane ngoba ngimnikeza isikhathi sokuthi athi ukuphumuza kancane Yes. yabo into yakhe. Manje lokho-ke kwangenza ngasala ngumuntu nje osesele dengwane kufana nokuthi nje asanalutho yabo nje ngoba uwumuntu cha impela yena sasiphilisana naye. Sengiyaxakeka-ke manje mase ngilahlela ukuthi Ukulahlelani kanti manje? kahle kahle phela into engilahlela yona ukuthi sengiyamgijimisa and mekufanele ngimdunisise ngiyamdunisisa ngempela ngidlali. Manje uyena okhethile ukuthi othi ngikushiye. Ya uyena ofike nalowo nto leyo ukuthi cha mina naye asihlukane. Manje ngiyabona ukuthi ukuhlukana kwami naye kuningi okungase kungilahlekele. Okay. Ngoba phela akuve ukuthi bengimshaya kuphela. Beshayana ngendlela kade sishayana ngayo kodwa okuningi bengikufunda ngaye. Naye futhi okay. bekufunda ngami. So awukazi uzunikeza ithuba lokuthi uphindele esitolo la wathenga khona lento le eyenza ukuthi ugijime kangaka egroundini njengomdlalo webhola. So awukazi uzunikeza ithuba usuphindele khona uchaza isitori ukuthi ayibo phela sekwenzeke kanje kwavele kwadlulela kakhulu. Mhlambe ayikho indlela bengakusiza ngayo ukuthi akube umusa ukudlula kakhulu ke manje ke nje kube ngaphezulu kwamandla because ugeli uyachaza ukuthi akasekho right phela ngoba uyamthanda phela. Inkinga yami yabake kuthenini ngaphuza ukucabanga. Okay. Ukuphindele emuva ngiyobuza ukuthi kwenzakalani. Kuze kufike lesimo lesengikusona. Futhi ngikholwa ukuthi ngangokuyisola kwami nokufuna ukubuyelana kwami naye. Kwawona lokho engangikwenza. Yes. Sengacabanga nje ukuthi ngivele ngikiyeke nje straight. Usukiyekile manje. Ngakiyeka nje straight. Ngakiyeka. So mawumfonela umuntu okuthokozelayo ukukhuluma nawe noma akabambi kwama calls. Uyabamba iconsi melingekho phezulu. Okay. Kodwa umfula mogcwele olwandle lingenisa hayi cha hayi akayixaki. Mhlambe ngabe wake wakuvakashela emva kwesikhathi kade nixabanile kade ukhulumisene naye umfonele ngoba njengoba uyachaza phela ukuthi uyamfonela. Hayi wake wazama ukungivakashela kwaphinde kwenzeka ngalendlela okwenzeka ngayo. Sengingasawadliyeka amaphilisi. Usungasawadli manje kwaphinde kwenzeka-ke iyona-ke into yasiqhatha-ke mina naye because wangibuza ukuthi yini le ngimdlele yona. Ngalolo langa-ke ilanga leli engabe sengidle ngayo ilokhuzana because ngangisengibhema ibhabhi ihabhi. Ngabhema yona ngalowo langa lelo kanti naye izongifaka kulezo inkinga lezo. Kuyinto engangazitsheli yona ukuthi ngiyohamba kuhambe nayo ingifike sekulesimo leso ukuthi mengilana umuntu osifazane iyongidlulisela ema-aweni athile. But-ke njengoba usinikezile inamba yakhe simfonelile-ke uye wafika. Ukhona emotweni njengamanje but asimtshelanga ukuthi wena obhalile kwishow. So mawubhekile ngokwakho uzokuthokozela ukuthi akubone, uzokuthokozela ukuthi akunikeze isikhathi sokuthi ukhulumisane naye. Mawubhekile ngokwakho uzokwazi ukukulalela. Ngoba ngiyindoda enesisoka ngicabanga ukuthi uzokwazi ukungilalela. Manje inkinga usuyilungisile leyo ukuthi ungabe usudlula kakhulu ke yena ngendlela angathandi ngayo njengoba uplan ukuthi ufuna ukubuyelana naye. Into engiyiplanile kahle kahle ngempilo yami ukuthi ngiyeke lezi zinto lezi ezikwizona ezitrack imizwa yami. Okay. So ukuyeka kwami ke ngabe sengibuyela umqondo ukuthi kwayena lo muntu lo wangilahlekela ngiyamdinga empilweni yami. So uready ukuthi singambiza simlande. Ngiready. Uzama ukukhulumisana naye wena self. Yeah. Alright. But wami ngiyacela ukuthi usilandele usisi emotweni. Mbuke lapha ekhaya sakwamukela futhi kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Bag. Nangoku usisi ovumile ukuthi afike kwi-Love Bag kodwa uvume engazi ukuthi ubani obhalile ka Black Life TV. So uyena usisi?
Ngabe uyena? Awuyena. Alright, siyakwamukela kakhulu, ngiyakubingelela futhi. Nangoku ubhuti obhalile kanje ngoba nakho singakutshelanga ukuthi ubani ubebhalile. So uye lo, ngabe uyamazi? Yebo, ngiyamazi. Wambona ngathi uyasaba bo? Ngathi kuningi. Okay, so ufise ukukhuluma nawe. But bengayithola indlela ukuthi nikhulume ninobawu 2 ingakho esibhalelile ka-Black Life TV ecela ukuthi masimhlanganise nawe futhi angazi-ke ukuthi sizowina noma cha, kodwa bengiyacela nje umnikeze isikhathi ke umlalele achaze into esizele la namhlanje. Ungakhulumisana naye? Unjani Ntokazi? Ngiyaphila njani? Ngaphila nami. Bithi nje angixolisi. Ngokuqala ngingabuyeli kuwena. Ngiyakutshela ukuthi ngikubhalele abafuthi laba. Ukade kufanele ngikubhalele bona. Ukuthi nje ngiyafa umzango wedwa, ngiyafa isizungu. Ngiyakudinga ngempela empilweni yami. Lokhu wahamba nje wangishiya. Kuningi bese kwangilahlekela. Ukungilahlekela kwakho kweyami impilo kwangenza ukuthi nje ngempela ngihlale nje ngumuntu obalisayo empilweni. Nezinto nje engangizenza ongibhemela zona ngaze ngakhetha ngisho ukuziyela. So akukuningi nje engingakusho. Kahle kahle bengibacelile ukuthi ngifuna ukutshela ukuthi ngizizwa kanjani ngawe. Futhi nangelanga ngiqala ukukutshela ukuthi ngizizwa kanjani ngawe. Kusanjalo akukho kusashintshile. Manje ufuna ukungitshela efonini noma kanjani uzokungibizela amakhamera? Cha, uyazi nje ntama ukuthi ukuhlaza nje efonini. Manje mengikufonela kwesinye isikhathi ngokungabamba ama-calls. Manje ukuhlaza bami ufuna kubonwe izwe lonke. Cha phela wena uzobe ukwenzelani lokho? Yini nje ukwenzisa lokho? Angingazi phela nakho usungilethela amakhamera ufuna ngibuke izwe lonke ukuthi cha ngihlaza. Yilokho okufunayo phela. Hayi ngoba kukanjalo. Kodwa ngibonile ukuthi mesilokhana sidlalelana umacashelana ngale ndlela edlalelana umacashelana ngayo. Akukho kuyongilungela. Manje umuthi lokho wakwenza usukushintshile. Ushintshe ngakephi? Kahle kahle iphutha engalenza elokuthi ngihambe ngiyofuna izinto ezokwenza ukuthi imizwa yami ingasheshi idedele nje kanjalo uma senza ucansi mina nawe. So ngabona ukuthi leyo nto leyo usuyaqala ukuyicomplainela nanindlela okhuluma ngayo nje kwangingenza lokho ngibuye ngiyisole ukuthi leya nto ngiyangidleleni noma ngingakazi ngikutshela ukuthi yini engangidla. Kodwa kwakubuye kube nalokho ukuthi ish lo muntu lo sengimgqilaza kakhulu. Mana uqonde ungitshela ukuthi wawungidlela izinto. Ungishove sokwehashike-ke mina-ke ngihluleke ngisho ukwenza njani. Ungishiye ngiqhaqhazele wawungidlela izinto vele. Ukuthi indlela owakhala ngayo ukhala ngo-5 minutes ukhala ngo-2 minutes ngabona ukuthi yabo lokukhala kwakho ngo-5 minutes no-2 minutes kuzongenza ukuthi ugcine sengilahlekelwe wena. So ungibizeleni kahle kahle la? Kahle kahle ngikubizela kona nje ukukutshela ukuthi ngiyakudinga kweyami impilo. Ngidingela ukuzongihliba ngepipi nje. Yilokho okufunayo. Anginjalo mntakama. Cha ikhona phela ikhona into eyangenza ngaze ngakubalekela iyona. Manje ufuna nje ukuzongishuva ngepipi nje. Uzongishuva nje. Ngoba phela wena into ade uyenza nje ububa namandla wena. Cha phela ungangibona ngihleka nje ngihleka kanje kuye kushiwo ukuthi kuyahleka ngisho kufika mntakama kodwa okuyisola nginakho ukuyisola ngeke ngakwenza. Akuve ukuthi njengoba ngithi ngicela mina nawe sibuyelane ngifuna ukukushova ngale ndlela engikushova ngayo. Sikhona indlela engizokwenza ngayo ukuthi ungagcini uba nakho ukuyisola ngokuthi uyilalelani nami noma ulalelani nami. Mhlawumbe-ke mangase ngibuze dadewethu bekwenzakalani kanti wena ngesingawo uyazikhumbula ukhala ngobo 5 minutes noma 2 minutes bama-noodles mhlambe i-relationship isaqala uyakwazi lokho noma akwazi? Ngiyakwazi ngake ngakhali impela. So manje mase eyenzile imizamo esebuyele kuwena esengawona u5 minutes 2 minutes kwase
kuba kanjani because I think wawukhala ngesikhathi esincane mase silula kwase kwenzeka kanjani kuwena? Uyabona nje sisi kwakudlulela entweni kwanami engangasazi ukuthi ngangizoyenza njani ngoba ipipa aliwi inkinga yakhe angimazi usuke edleni le ayidlile ubuya nje mina ngihefuzela ngize ngiphelelwe nawo umoya wokuhefuzela yebo leyo nto. Mhlawumbe uke wahlala phansi nawe wamxoxela ukuthi okay ngiyakuzwa ukuthi ngangikhalile ngo-2 minutes wayenza imizamo kodwa manje angisekho happy phela usuyenza imizamo kwaze kwadlulela kwaze nje kwabuya uJesu angisafuni-ke manje mhlawumbe uke wamxwayisa wamtshela ukuthi awenza imizamo kube ngconywana kube ngaphansi kwalokho osuvele wenza kwayikona. Noma ngingamxwayisanga ngimxwayisanga kodwa nje ngezwa nami sengikhathala ngikwazi ukuphilela ukuba yihashi lomuntu nje yena uzohamba ayodlela izinto zakhe abuye nepipa elimile uze kimi lo muntu uzobhokota mina ngepipa manje angikwazi phela uyangibona ngakanani Ngiya-understand secabanga ngehliswe ipipa nje lo muntu lento le idalela ukuthi sizwe ubumnandi manje ngangasezwa ngisho lobo bumnandi lobo-ke mina hayi benza ngase ngihlukumezeka kahle kahle. So wamtshela ukuthi ungcono vele sihlukane? Ngamtshela nje sasivele siyeke lento ngoba singakhona. Why ungazamanga ukukhulumisana naye ukuthi no angikhalile vele ngiyavuma kodwa angisakuthandi-ke ngendlela esekwenzeka ngakhona yini ungahlalanga naye phansi njengomuntu wakho umchazele ukuthi angisekho happy-ke manje-ke yini wavele wakhetha ukuthi hayi ngiyanqamula lobudlelwano lobu? Ngoba ngangicabanga ukuthi phela naye wayesejwayele amandla yabo futhi le nto ibimnika amandla nento yakhe ilokhu imile so ngavele ngabona nje ukuthi ukuze nje ngiyiphephise kunalo ugodo ngcono ngishiye kanjalo. Kodwa-ke ngale nje kokuthi ubesedlulela uthando kona-ke nje uluthola kodwa belukhona bekwenzela izinto ezinhle njengomuntu wakho bekwenza. Okay, so mangase kulungiswe lesi simo lesi ebesenza ngaso ngabe mhlambe singakhona yini ukuliwina uthando akuthole back njengoba sibhalelile? Angiboni kahle sisi wami ngoba ngisho yena engathembisa ukuthi cha ngizokwehlisa noma ethi seyehlisile ake ngazi ngezoqhubeka thola ukuthi uzothi wehlisile ejike eqhubeke edlela izinto zakhe phinde inkinga iqale phansi. Uke wachaza ngaphambilini ukuthi hayi akasazithinti lezo zinto lezo so mhlambe ngabe uwilling yini ukuthi ke uzama ukubuyelana naye ke ubone ukuthi okay ngabe uqinisile ngalokho akushoyo because uke washo wathi uke wakubonisa uthando before wena awulikhumbuli nje lelo thando ngesingabo? So okay, so siyakwazi yini ukuthi njengoba seyicacisile ukuthi akasazi lezo zinto lezo angeke asazidle ukuthi uphinde umnikezele imithula futhi aphinde akubonise uthando njengomuntu wakhe? Ayi angisamthembi yini edala ukuthi ungamthembi? angikwazi sisi wami yabona ngiyacabanga ukuthi kwanawe nje uwena angeke uvume nje indoda eyohlezi kuhlalele la ibuya khona nje yakuthinta nje uyazi ukuthi kuyolokhu kumiwe. Yes, but uyachaza ukuthi yena akasayithinti lezo zinto and uyakuzwa ukuthi ukhala ngani and wayekuzwile nesiqaleni vele kade uqeda ubudlelwano ukuthi wawukade ukhale ngani usezilungisile manje ubuyile u-right so wena uwilling na ukuthi umuphe elinye ithuba-ke because uthando wakade ulubonile before? Into leyo kumele mhlawumbe ngicabangisise yabo. Uzodinga isikhathi sokucabanga. Dinga isikhathi sokuthi ngicabangisise ngoba angifuni ukubuyisa iphutha elilodwa empilweni yami yabo leyo. Ingabe mhlawumbe usekhona omunye umuntu osumbona mhlawumbe kwezothando ozama naye ubudlelwano obusha noma uhleli nje usingle? Okwamanje akekho. Ngisayithukele nami mhlawumbe ngingakhala ngalo owepipi elingawi thothi ngizothola owesike kunaye manje ngisanokusaba nje yabo. So yini ke bhuti wami ungathembisa ngayo ukuthi akuthembe ukuthi usuyiyekile lezi zinto lezi angeke asahlukumezeka kakhulu mekuza ngasocansini usisi? Into engingathembisa ngayo ngesiswami ukuthi
ngizoqala ngikusho ithemba lokunali. Okay. Uma kuwukuthi yena uzovuma ukuthi mina naye sibuyelane, kungabe sekulele ethembeni ukuthi yena uyangithemba. Oh, okay. Okay. Eh, Mhlawumbe ngabe awukazi ngiphakamisela isandla. Hhayi, bengingakaze ngiphakamisele isandla. Oh, okay. Njengoba yesho nje naye ukuthi uthando engangimnikeza lona, ukahlala abe nesikhathi sokuthi angikhumbule. Inkinga nje yonakala ekuthenini ngangimupha nje kakhulu nje. Okay. Iyona into engikhalisayo leyo. Kodwa ngangokumthembisa kwami nokumnikeza iy'thembiso, angisiye umuntu othembisa kakhulu ngomlomo, kodwa uthembisa kakhulu ngezenzo. Oh, okay. Ngikholwa ukuthi into engagwema ukuthi noma into engenza ukuthi amathemba kena abuye, ukuthi ngaso sonke isikhathi sihlale siyindawonye mina naye, yabona ukuthi Okay. lezi zinto lezi engangimdlela zona Awusayithinti. Okay. So uzimisele ngokuthi niphinde menibuyelana kube ukuthi awusayithindi ngempela lezi zinto. Angazamusha isikhathi sakhe abuyele kuwena kanti wena udlala ngayo. ngoba phela angifuni ukulahlekelwa okukhona ngokungekho, Okay. ngoba phela yena uwumuntu okhona kahle kahle, and ngizimisele nanokuthi abuyele egazini lakhe, ngoba phela ngimthola ngemngaka. Okay. Ngamthola cha impela eyintokazi nje emile impela. Oh, okay. So kuningi nje ngizimisele ngokuthi mina naye sikwenze sibe right empilweni. Ngiyamthembisa nanokuthi ngeke ngihlezi ngilala naye njalo, ngoba phela uthando akuve ukuthi uthando ngokulalana, kodwa uthando ngokusizana lapha nalapha. Yes, nibambisane. Mase ngibona isikhona Okay. la kulekha khona, fanele ngibuyele kuyena ngimtshele ukuthi hey mama, sekuyalekha la. Okay. Into kanjalo. Ngiyathemba ukuthi uyazizwela wena ngokwakho. Ngiyazi kona ukuthi akufanele ngikufuqe ngokuthi ngikubuze ukuthi siyawina na, but at least siphe ithemba lokuthi ngabe siyawina noma asizuwina na, cause nakho uyachaza phela ukuthi uzokuphatha kanjani uma umnikeza futhi elinye ithuba. Engakusho ngoba ube umuntu vele engimthanda kakhulu. Angazi ukuthi kungaba kanjani, kodwa nje Uwilling kodwa kumnikeza ngiwilling isikhathi ukuthi futhi. ngimnike esinye isikhathi. Ngethemba lokuthi angeke saba yile nto le ade yona. Okay, shuthi siyawina. Kodwa ekuwineni kwethu uzomcela ukuthi nithathe izinto kancane. Kancane. Mhlambe kogcina seku-right. Ekuhambeni kwesikhathi sinethemba. Ake yeah, kuzobe sekuwena noba u2 ngoba mina ngibone ngazuthi niyawina. Mhlambe amazwi mhlambe ungamthembisa ngawo ekuwineni kwakho ke. Noma ngabe kuthiwa uzama kangakanani but uzame ngaphezulu kwamandla ukuze abe right usisi. Mhlambe yini ongamtshela yona? Usuka sambe wami lo, intokazi yami enhle. Angeke nje ngiwabeka amaningi. Into kade sengichazile ekuqaleni ukuthi sometimes sabantu sike sibeka amazwi mase siyahluleka ukwenza. So if ukuthi ngizomthembisa izinto ngijike ngingasenzi, Ungafezi. uzobuye sengibuza ukuthi wena wathembisa lapha yana ngilandela amakhamera yonke leyo nto. And ubufakazi lobugcwele Yabo. usangakudlalela bona futhi Yabo. ngolunye usuku uma ungasenzi ngendlela wena owathembisa ngayo. Ingawo nje ngithi angisiyo umuntu oyithembiso, nawe yazi Okay. ukuthi kwezinye zezinto ngangingamthembisi. Wevele nje aqhamuke esebona ukuthi hawu wangenzela, hawu ngiyabonga babe into kanjalo. Ngoba cha impela weza ngithakazela ngibiza ngonjomani. Hey, ubaby. Hayi, ngiyakubongela kakhulu baba. Ngiyabonga kakhulu sisi ukuthi ungamkele. Mbuke lapha ekhaya siyawina ke kulokhu ashwebanga. Uthando lungumanqoba, yona iproof le. Okwami ukuthi ngikutshela ukuthi usubscribe, ulike, ushare, sobonana ngokuzayo. Nginithanda kakhulu. Bye.